ngiqhelelanisa nendabanyana zokulwa ngoba ngase ngilimele kakhulu kulwa indaba zasematshwaleni uma ngabe ngihamba nayo. So nami ngayiqhelelanisa kusho ukuthi ngathi uma sengihambile wasala-ke kusho ukuthi kwaba khona nabantu abagcina bemgwaza. Kodwa ubhuti azange azangibuze nami ukuthi akhulume nami konke. Ngiyaqala nakuwe namanje ukuthi nje ngibuza nje ekhuluma ngaleyo ndaba ngoba noma siphuza uyangibuka nje akangibuzi lutho. Ayikukho angibuza kona njengoba iphumela obala nje manje phambi kwenu cha nami uthanda ukungithusa kakhulu lokho. Mfowethu ubhuti wakhe akakwabulawanga yimina. Ngicela ukuhlambuluka phambi kwamehlo kwababukeli nabanikazi bohlelo labo bophambi kwethu. Ngifike ngithatha le thuba kubingelele mbukelo weBlack Life TV. Kwisiqopho sethu sithi iSongezo with myself uMlangeni Makasela. Kulolu hlelo ngami ngedwa-ke ngihamba noma yiwa. Kanizawethu asibingelele igama lami King Sithanga ngaloqa njengoba seshilo uMlangeni Makasela. Sila phakathi kulo nyaka omusha ka-2026 sizonikeza futhi ezinye zey'nkinga umndeni ebhekana nazo ohlelweni-ke iSongezo. Mfowethu Yebo baba ngicela ukubonga kuwe sisi nakuwena bhuti. Mana-ke engazuthi ubhuti efudumele ehlisa umoya. Like I can't wait to imagine. Ubatshela ehlisa umoya ubani ubhuti? Oh Msezi ubhuti. Msezi. Yebo. Ubekwa yini Msezi? Ubekwa yini kunesimo kufanele ngizame ukusilungisa esingangiphethe kahle. Ngicabanga ukuthi uma ngiloko ngikwenza kuzongenza ukuthi ngizizwe nami ngingcono noma ngikwazi ukuthi ngihluke ngahlangana nabantu abanjengami. Nginenkinga lana. Yebo, nomuntu engiphilisana naye engizwana naye njengomfowethu. Kodwa manje umfowethu lona engiphila naye kunezinye izinto ezenzakalayo uma ngabe nginaye. Ebengithanda ukuthi ngilungiseleke kuzona noma ngimbuza ngichazele ukuthi kwenzekani yini inkinga ngoba phakathi kwami naye siyazwana kodwa manje asizwani futhi. Yebo. Yini wenzakala mhlawumbe uhighlight ezimbalwa izinto? Ngezinto ezenzakalayo kuyena nginokuphuma naye sihambe naye siye ezindaweni ezinye izinto kodwa iy'nkinga esihlangabezana nayo akakutshengisi njengomuntu esizwana naye ukungisapotha lapho endaweni la sisuke sikade sihambele khona. Yebo. So kodwa-ke leyo nkinga bengifuna ukuthi avele obala naye akwazi ukuchaza ukuthi ngabe inkinga ikuphi phakathi kwami naye. Ngabangani la? Hayi yena sizwane ngokuthi ngangizwana nomfowabo engangisebenza naye emsebenzini. Yebo. So umfowabo yena esasizwana naye kakhulu. So kwaze kwagcina-ke umfowabo esishiya ngale ndlela wasishiya ngayo. Ngase-ke mina nguwumuntu ukuthi ngiyazitshela ukuthi shuthi lo ngoba umfowabo naye ngisengamthatha futhi sibe seduze kwami ngoba uphila nebrazo yakhe. Yebo, ngiphila nebrazo yakhe. Mina ngifisa ukwazi ukuthi mhlawumbe yabo. So wena kusho ukuthi kahle kahle uzwana nobhuti omncane wakubo kamngani wakho. Yebo. Ungamind usitshele mhlawumbe ushona kanjani umngani wakho? Okusho ukuthi inkinga ukuthi ungabonakala ngiphuma naye mina. Kusho ukuthi bagcina abanye abantu abasaziyo bebona mina ngisuka vele naye siphuma naye sihamba njengenjwalo besinokuphuma sihambe siyozijabulela kwezinye iy'ndawo la sinokuhlangabezana futhi nazo izinkinga. Siyophuza la futhi sibuye futhi sihlangabezane siyoma. Yebo. Sibuye sihlangabezane nezinkinga lapho-ke komeni kwethu ezindleleni zethu lezo sisuke sizihamba nezinkinga engizibonayo zenzeka lapho. Yizona lezi zagcina zingizenza ngigcine ngifike la kunina la ngikhona. Awuphendulanga mina. Well, washona kanjani umngani wakho? Ekushoneni kwakhe uthanda ukuthi kube inkinga ngoba engikhumbula naye impela sasinayo yena.
kodwa manje kukhona-ke phela angazi ngachaza ngithini lento inzima. Wagula? Hhayi akagula. Bamgwaza? Ya washona yena. Yima bamgwaza. Uthembekisa bagula? Yini usaba ukuthi wagwaza wena? Ukuthi inzima lento ngoba phela umuntu engangizala naye kakhulu. Ya washona. Wagazwa. Hayi sesinzima ukusho sifuna ukwazi washona kanjani. Wagwazwa. Yebo. So mhlawumbe waboshwa umsolwa kwenzakalani? Okusho ukuthi wagcina ngingatholakalanga kahle ngomsolo kodwa ukuthi wabulawa ubani. Sure. Man. So Ya kwenzeka lokho. yebo so bengidinga ukuchaziseleka mina kulo esengiphila naye manje umfowabo ukuthi kukhona yini inkinga ekhona. Ubona ngathi khona ezisalayo. Ngiyabona ukuthi ngathi khona inkinga ekhona phakathi kwami naye. Indaba ikhona okusakwenzeka. Awasibalele ngoba ushilo wathi sometimes mangifika endaweni masesiphuzile ujika abe umuntu ngiba nabantu baba nenkinga nami noma bangixakazisayo uma ngabe ngizohamba naye kodwa mase kulande ngithanda ukuthi ngikubhekisise lokho ngithola ukuthi yena esayidini lakhe indaba angabi nankinga akabi nankinga nalonto uvela irelaxele nje abantu mase benenkinga nami yebo akatshengisa ukuhlupheka ukuthi hawu nangu umuntu engihamba naye noma umngani wami eba nenkinga so nje ugcina futhi ubona ukuthi ungathi uyafisa ukuthi abe ngakulabantu laba abanenkinga nami ngendlela esuke ngibona ngayo mina. Nibe namba nonke sibe sihamba sonke. Hayi So ngiyadinga ukuchaziseleka ukuthi ngabe inkinga ikuphi ukuze siyilungise leyo ndaba. Ilokho nje ukuthusayo ilokuthi uhlezi esayida nabantu kodwa yebo. But uba ujwayele ukucheck omunye kakhulu uba osezovala omunye nami imini impela ngiyazihlupha kakhulu nokuya kuyena ngoba into yenza ukuthi ngiyihluphe ukuthi vele ngaloko ukuthi angizwana nomfowabo. Ngiyazihlupha ngokuya kuyena mfethu ngivale kodwa inkinga iba nje mase sijabulile kuba khona nezinto ozibonayo ukuthi hayi uzwana ngathi alukho kahle kunezinto ezikhona ezingavelile obani bengazi ukuthi yini. Imayi manje ukubona ukuthi sesisikhathi wena sichaba mfethu kuyenzeka ukuthi into yenzeke uyibone kodwa isikhathi esiningi uthatha isinyathelo ngoba sekukhona umuntu okutshelayo ukuthi mfethu yayibona lento leyo nakhona yini abantu abakutshelayo ukuthi ayingeke khona into errong. Ya nanokuthi mase kukwenzekile lokukhona abasho ukuthi awu sibone ngalesa sikhathi uba nenkinga nabantu umuntu kanje ohamba nawo nje yena kodwa ubonisa ukuthi angabi nandaba kuze kwaba yithini esilamula leya. Sure. Kuba nendaba enjalo mina ngicela ngiyibuza sengingedwa ukuthi yenzakala kanjani yona. Phela umuntu esinokuthi sihambe naye siphume naye. Ngimbiza njengomuntu omngani wami njengomfowabo lo ngangade vele. Kodwa yena nje noma lo umuntu oqaqekile noma umuntu vele osilokho kwesinye isikhathi kuyenzeka mfethu sothi vele umuntu ongekho fana. Ya uyakwazi ukuthi aphilisane nami inkinga iba mase sishayile shuthi la uvuka khona. Umqondo basilo beseshayile. Mase shayile ila ngibona khona ukushintsha kwakho ukuthi khona ungahambi kahle. Khona uburongo kungahambi ngathi sebengithanda ukuthi ngichaziseleke nami ngikwazi ukulungisa lokho. Makuwukuthi kukhona akwazi. Yeah. Asimlande lo mjida mhlawumbe ithimba lingakwazi ukuhlanganisela yena. Sure. Sibone ukuthi ngempela ikhipha ngoba ngambona nokuthi nje bechaza indaba yakhe ayidonsisa. So mina hayi nami ngifuna ukuza manje ukuthi phela ngempela mhlawumbe yena uzovela skipele esinye istory esosishesha ukuthi sisifikise kuleso ndaba. Yeah. Asambe somlando producer ukuthi kwenzakalani kahle. Yeah. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza besidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Alright sasiphinde sabuya ke esiqepheni sethu esibizwa ngokuthi iso ngeso nizwile ngesikhathi sithele umfowethu bekade ekhuluma ngendaba yokuthi khona umfowethu abangakhanyelani naye uDosayid Macala kodwa manje akakhanya Abawishiwe. Wishiwe nganeko. Hayi kodwa ngoba sesivikeza bathola ngoba uthusa mthola my brother ngicabanga ukuthi simnikeze ithuba naye ukuthi ayizwele ngokwakhe ukuthi sikhipha kodwa kwamanje sike simnikeze ithuba sawubona
kuqala siyabingelela kwa-Black Light TV siyababukela futhi. Mhlawumbe uma ungabingelela umbukeli bese uyazisho ukuthi uba wakabani bese uyathula-ke ngemva kwalokho sisicela akushaye. Sanibonani babukeli igama Ngathi uhambisa izwi kancane bhuti wami ungadini. Sanibonani babukeli igama Siphamandla kwaSibisi qamuka endweni. Sharp mfethu. Futhi Yebo. nangu bafo la juice. Nangu umuntu losikhuluma ngayo khala ngayo ukuthi mhlawumbe awuchazele yena mhlawumbe. Bafo ngikulethe lana ukusho ukuthi ukwazi ukuthi nababuyeli ukuthi ungitshele noma ukuvela obala ukuthi ngabe khona yini la ngakona khona. Mhlawumbe kwenye into la ngingakwazi ukuthi mhlawumbe ngichaziseleke khona kahle nami. Ngoba kukhona izinto ezenzakalayo uma ngabe nginawe engizibona ngisuke ngingazilindele ukuthi zingenziwa uwena. So ngiyabengithanda ukuthi namhlanje uvela obala ngaphambi kwababuyeli nabo besho ukuveza nje okungaphakathi kuwena ukuthi ngabe inkinga ikuphi phakathi kwami. Futhi mina anginayo inkinga mhlawumbe inkinga yakhona nganjothi siyaphila ngoba siphila sonke sisebenza ndawonye. Okuloko inkinga hayi. Ukuthi bafo sekwenzeka izinto ngegaba mangabe ngihambe nawe ezingangijabulisi engizibonayo futhi mhlawumbe ukuthi zingaze zingigcine nami zingiholela enkingeni ezenzeka mangabe ngihambe nawe soyijabulisa ey'ndaweni. Mfowethu mina mhlawumbe siyajabula nje kube mnandi kodwa futhi siphinde siqede kumnandi angazi ngibone inkinga mhlawumbe ngabe ukhuluma ngayo Okusho ukuthi akukho okunye nje mhlawumbe okuphethe kambi mhlawumbe ukuthi mhlawumbe uma ubona mina songidlile mhlawumbe ufikelwe omunye umqondo lesimanga sokuthi mhlawumbe sobe sesishayile. hayi futhi masishayela sayishayela nje emva kwalapho futhi sihlukanele njengenjayelo. Ubhuti la ngoba ngiyambona ukuthi yena akafuni umuntu straight. Uthe kuthina mayifika la wena mfethu awukhanyi ngale ndlela ukuthi mangabe ngiphuzile naye ukhona impi abhekana naye wena awukhombisi ukumlekelela uyarelaxa mawungarelaxanga ngibona ngale ebusweni ukuthi ufisa ukuba kuleli side ehlaselayo uselimale kwaze kwakaningi ukhona but kungathi awuyingeni nabantu-ke bayamtshela ukuthi uyambona lo mngani wakho ukuthi lo mangabe unenkinga akakusupport akulekeleli iyona-ke into eyenza ukuthi akulethe lapho ngakho-ke buza ukuthi ikhona nenkinga onayo ngaye eyenza ukuthi wenza lento eyenzayo. Hayi mina futhi inkinga mfethu ayikho inkinga esinayo futhi angazi kwenzeka kanjani ukuthi yebo siphuza ndawonye masiphuza sijabule sindawonye kodwa sihlukana futhi si-right maselimeke ngimbone selimeke kodwa angazi ukuthi limele kanjani. So ile mhlobo ukuthi misishayile vele kuthi nje black out ungaboni ngezakalani. Hayi ngingaboni ngempela okwenzekayo ngoba Zongaboni ukuthi ungayibonisi. engikukhumbula masisuke sishayela siyashaya kube mnandi siphinde sihlukane nobhuti ayi ngakho nami ngasi-right. Ubhuti wakho omdala Thank you. Ubhuti wami omdala washona emhlabeni kanjani? Ongangokuba samthola enamanxeba okugwaza kodwa manje asazi ukuthi walimala kanjani. Bokubudlelwane bona nabo mfowethu. Shithi ubhuti babesebenza ndawonye kwabangani njengoba nathi sizwana. Kwakuwumngani kabhuti besebenza ndawonye enkampanini eyodwa bephila ndawonye wasiphila. Umbulali senamthola. Umbulali cha wagcina watholakala.
Sitshele ngengaphakathi lakho ngayo yonke into esekubuza kuyona. Kona enhlizweni yami ubuhlungu inhliziyo yami manje umfowethu washona kodwa manje indlela ashona ngayo yebo wakwazi kodwa mase siyalandelela abantu abenza lokho abatholakala besengwe manje akushaya umuntu futhi ileyo nto ebuhlungu enhlizweni yami. Ukubona bra wami ukuthi mekwenzeka into errong noma ngabe isiphi isimo kuba khona umuntu omdlizelayo noma ungenaso isiqiniseko. Mhlawumbe ungasichazela mhlawumbe wawaba nayo imidlizi ethize ngabantu mhlawumbe omakhelwane mhlawumbe abanyolova obazi babejwayele ukumsukela or udlizi ufike kuphi when it comes to that because I'm 100% sure ukuthi yena khona into eyenzakalayo kuwena ngokushona kwabhuti wakho. Seswami kusho ukuthi ekuhlinzeni ngasho ukuthi akukho umuntu engimsolayo njengoba batholakala ngifakazi ukuthi Ukwamukele nje ukuthi washona. yebo ngamukele kona kubuhlungu kuba kwawumfowethu Kodwa usuwamukele ukuthi washona futhi kwabulawa abantu esingabazi emhlabeni. Ubhodi yini ke yapho la? Ngeke ngazi umfowethu ngoba echaza nje ethi kuye kwenzeka izinto angayiboni kahle masamba kubunandi kanjalo sejabulisa angazi ngempela sibangani ngoba Ayimsukela ngathi futhi social isikhazi yebo mfethu. Ngeke bethi umuntu alimale phambi kwakho 3 times. Futhi ke ngeke ke cha ukuthi ngabulawa wena umfowenu ungazi ukuthi ungasoli nomuntu uthi kwenzakalani wahamba noba wagcina noba because uyafuna wonke lezo zinto futhi utry ukuthi ayibo kwenzakalani wena nje unankinga bamgwaza finish So right. And kuyezwa wathi wena unento ukuthi ubhodi uyena waphuma nomfoni ekhaya. yebo kunjalo abantu bephila ndawonye isikhathi esiningi befika ubhodi bahlale nje ndawonye bahambe bayakuyijabulisa ebumnandi nje wasamba nje nobhodi likamanje ubhodi bezwana kakhulu nomfethu omdala nami ngithatha nje ukuthi umfethu manje ngoba bezwana nobhodi bese family friend. So wena vuma ukuthi ubambela ubhodi winch lokuthi kwafa umfowenu. Ubhodi wabonakala ngazi ukuthi wena umthetha njengomsolo. Ikhona into enjalo. hayi cha bhuti angikwazi ukwenza into enjalo awukwazi ukubeka umuntu icala obungenabo ubufakazi bakhe. Isiphi kwezizathu sokwenza ukuthi alimale phambi kwakho ahlaselwa abantu phambi kwakho ungamsupport ungamseki? Kusho ukuthi ukulimala kabhodi mhlawumbe masihambile siyoshaya mhlawumbe asishayile uyakuyibona lento ukuthi masushayeka kakhulu ukuthi kuye kwenzeka izinto mhlawumbe ungayinaki ezinye. Yeah, no, like I was up before. Ngiyakholwa futhi wama. So Sound right. Sounds good. But I was fine. Khuluma lento eqiniso. Unenhliziyo embambele yona. Nawu ukuthi bra wami nomngani kabhuti wakhe. Emva kwalokho ubhuti wakhe ushona ehambe naye ekhaya. Akambambele winch ugrade ngalokho. Kodwa still yena ufuna ukuba uyena futhi umngani wakhe akapheli naye landelana naye. Kodwa mekuliwa futhi yena uhlezi To me it sound like wena ufuna ukushaya revenge. Hayi cha ayikho into kanjalo. hayi usitshela iqiniso ngoba la ngesilesi kuphenya bafethu it's not like some mob and stuff. Sifuna ukuthi ubhuti athole iclosure ukuthi le behavior yakhe iqhamuka kuphi. Hayi sisi engakusho nje ukuthi ubhoti ithemba besuka la ekhaya basuka nomfethu bahamba baye kumlandini beyijabulisa and okwabonakalayo ukuthi wagcina ebonakala nayo kodwa manje ubhoti mangimbuza kwenzakalani ngomfethu wakwazeka kanjani wasamthole namanceba kodwa manje ubhoti uthi akazi ukuthi umfethu walimala kanjani. Lokho kuyangidla ngaphakathi So ngidla kakhulu ngoba manje kuze kube manje akuboshwa umuntu and ubafo lento ayikhulumayo yebo iyona iyo Ukwenza amabomu. hayi mhlawumbe ngikwenza ngamabomu yebo ukulimala kwakhe masiphumile sikumlandini
uyalimala and ukumlekelela kwami angikwazi ukumlekelela ngoba manje nami angazi ubhuti wami walimala kanje. Okay. Suyezwa bhuti. Okay. ngiyakwa-engeza. Ngiyabona ukuthi lo muntu ohamba naye ufuna ukuphindiselela umfowabo nawe. Mhlawumbe umchazela ukuthi wagcina naphi nobhuti wakhe ngoba uthina uchaze okunye yena wazi ukuthi walimala ehamba naye. Hayi, ubhuti yona iy'nkinga le nto ngiyayizwa futhi akanayo mhlawumbe uncaza ukuthi kwenzakalani. Umfowenu sahamba naye njengenjwayelo njengoba sihlale seba nenjwayelo. La sasikhona sho ukuthi kwasuka umsindo. Ngokuthi vele umsindo ujwayele ukuthi usuke ngami. Nami kulowo msindo wasususowuyena lapho. Wawususa ngamlamula ngendlela engamlamula ngayo. Nami engakwenza ukuthi ngigcine nami ngihluleka ngendlela ekwakwenzeka ngayo. Mina ngase ngenze njani? Ngaziqhelelanisa nendabanyana zokulwa ngoba ngase ngilimele kakhulu kulwa indaba zasematshwaleni uma ngabe ngihamba nayo. So nami ngayiqhelelanisa kusho ukuthi ngathi uma sengihambile wasala-ke kusho ukuthi kwaba khona nabantu abagcina bemgwaza. Kodwa ubhuti azange azangibuze nami ukuthi akhulume nami konke. Ngiyaqala nakuwe namanje ukuthi nje umuzwa nje ekhuluma ngaleyo ndaba ngoba noma siphuza uyangibuka nje akangibuzi lutho. Hayi kukho angibuza kona njengoba iphumela obala nje manje phambi kwenu cha nami uthanda ukungithusa kakhulu lokho. Mfowethu ubhuti wakhe akakwabulawanga yimina. Ngiyocela ukuhlambuluka phambi kwamehlo kwababukeli nabanikazi bohlelo labo baphambi kwethu. Ubhuti wakho akabulawanga yimina. Walimala ngingekho sengingasekho endaweni yesigameko. Ngoba mina ngendlela esasizwana ngayo ngangeke ngikwazi ukukwenza lokho. Ngizocela ukuthi ngikucacisele kucace kuhlala obala lokho ukuthi ngangeke ngize ngikwenze. Kanti wena ulande yena ufaka emsebenzini ngenxa yokuthi unento yokuthi ubhuti wakho sefana nomfowethu. Sefana nomfowethu ngendlela ukuthi nakhona ngendlela engizobuhlungu ngayo futhi ukuthi naye ubhuti wakhe angishilo emhlabeni. So ndoda ngicela ukuvela obala ngihlambuluke namhlanje ukuthi lokho osuke uyitshela kona lo osuke ukucabanga ngalesikhathi usuke sewuphuzile akukona. Yamuzwa bhuti. Ne-information mhlawumbe ukuthi onayo engayazi ayinjalo. Ngase ngingasekho eshona. Ngoba ngase ngibalekela ukuthi kuzolimala mina ngoba nami ngase ngilimale kakhulu ngihambisana naye. Ongasekho eshona noma Ngangasekho egwavu. Yebo. Ngahamba kusaxatshwana. Wona wacabanga le mpilo yakho Ngacabangela ukuthi ngoba nami ngiyazi ukuthi nami yebo athi ayingeke. Ngoba ngiyabona sekunjela kanti nami sengilimele kakhulu nami abantu bayakhuluma nami kuthiwa uhlala unezinkinga yini kwaphela bongenazinkinga wena. Wabona kuyona ndlela ukuthi ngizame nami ukuziqhelisa ngayo le ukuthi ngivele ngihamba. Kanti kuyena-ke kuzokwenzeka ngale ndlela. So bengicabanga namhlanje ngikucacisele ngihlambuluke kuwena. Kube nawe ukwaziyo nawe ungahlali ungazi ngoba iyona into eyenza ukuthi mina nawe kube nobuhicihici. bambela amaqhubu. Yebo. Hayi ngiyamuzwa mfethu umuntu udaba. Umfowenu bengimthatha njengomuntu wasekhaya njengomfowethu wangempela wegazi lami. Angeke ngikwazi ukwenza lokho. And yabona ukuthi ucishe wawumbulala nge-information error. Angithi uyabona ukuthi kusizaphi ukuthi umuntu uma ukhona into omzindlela ngayo umbuze straight. Ukuthi into kanje nakanje kwenzakalani because yabo mina sengiyabona manje gasela ukuthi konke lesikhathi engamsupport uma kunezinto emfake endaweni sambe siyophuza suke emdobele endaweni lazo azibothi uzolimela khona naye ngoba ufuna ukupholisa inhliziyo yakho.
inhliziyo yobhuti ingacela ukuthi ukhulume nomuntu uzeqiniso ikwazi ukuthola ngale uthi kuphume isidumbu esinye. Uyayibona lo? Ngiyakuzwa bhuti. Yazi kona kuyiyedwa ukushona komuntu ukuthi ukwaziwe kungathola abantu bakwazelaphi because abamthathanga msho abahamba naye. Like it's weird. Ngeke kube lula for wena ukuthi understand into kanjalo. Kodwa mina ngiyamkholwa ukuthi angazi ukuthi uzizwa kanjani vele so for me to believe okwakho ukuthi either le nation I believe in you. Hayi lokho ngiyamuzwa uma ngoba nami bengicabanga ukuthi mhlawumbe kungenzeka naye wayekhona leso sigameko impethu ekwazi sibeke indaba hayi Engingacela ukubuza ukuthi kulezi ndawo engihamba zona kunawe manje ukhona yini izimpawu ozibonayo kumina ezitshengisa ukuthi nginawo lo mqondo ukuthi ngabulala umuntu? Good question, my brother. Yes. hayi cha umqondo na ubungekho okunalokho kodwa inhliziyo kwethiwa ngesizulu inhliziyo ayiphakeme uma ube umfowethu igazi lami ngaphakathi bekunale silonda lesukuthi hawu umfowethu angafika athatha ubafa ekhabamba oyijabulisa emva kwalapho usiyagwazwa and angekho wazi ukuthi ukwazi ubani limazi ubani isilonda leso simdlayo ngaphakathi ngoba naye umfowethu benimsola kule nto eyenzeka khona. Okusho nami mfowethu njengomuntu osoke waphila nami sihamba lezi ndawo uma ungibuka ngumuntu onjani mina inhloboni umuntu uma uthi uyamchazela omunye umuntu ngoba phela nawe nginokuhamba nawe nekubuza omunye umuntu ungathini Ngamafubona uyibona uphephile eduze kwakhe. Awona umfowethu siphila naye esijabulisa sonke nje okunye nokunye hayi bengakuboni ukuthi kwenzeka kodwa yiloko nje ukungicabangela ukuthi ngenzeka kumfowenu ukuthi ngaba nesandla. yazi makulimala umuntu oyigazi lakho isilonda ngaphakathi siphili nami iyona into ebengidla bafu ubone ngathi mhlawumbe nami ongene enkingeni angebe nandaba kodwa ngoba sengiyazi ukuthi nawe kulesigameko lesi sokulimala kukabafu akukho kwaziyo mhlawumbe inhliziyo isizolaphela Okusho ukuthi ungabatshela abalaleli nabo bophathi bohlelo ukuthi uyangixolela. hayi njengomfowethu besiphila naye sizoqhubeka siphile nomfowethu ngoba selize laphume eqinile sibalaleli akukho anze kubambela umfowethu and nawe mfowethu ngiyacabanga ukuthi odabeni ebesinokuhamba ukungahambisani ngasolinye lapho sihamba khona sekuzophela lokho. Ngibona lento magasela ukuthi lento yesongezo enye ibakhle kwesobala le icashile isongezo icashile yabonye nami bezohamba nomngane kanti sibenazi ukuthi iyangiphosa le ngiphose wena yabo izama ukungifaka la ngizolimala khona but finally namhlanje siyathola ukuthi akusona yonke into ethi isongezo hlala isobala enye izocasha njengoba abafuthi bekhuluma but finally siyajabula ukuthi sebe understand each other sebeyazi ukuthi cha lokho ebengicabanga kusekhona nobhuti use understandile ukuthi na lento ebengiyicabanga ngempela ubhuti bekuyiyona so sesiyasithola sisombululo ukuthi cha lento ayiphele ayiphele bafethu into emnandi ukuthi uyitholile closure my brother ngiyasale egaxolisa ubhuti njalo mekhona inkingi sizokwazi ukuthi naye assistant lapha protect nawe bhuti wami nishitsheni endaweni ehambayo njalo nje indawo zenu ukuthi mekwenzeka kuyaliwa ngiyazamela ukushintsha bafethu ngoba mawaphehlike ibhodle libalana ngisho ngenzanga because manje yabo uyabona bembuza ukuthi mina ngumuntu onjani uyazazi ukuthi umuntu right kodwa naye indlela ayihambayo for the fact ukuthi ugcine egaxela eyintweni kodwa umuntu right kusho ukuthi indawo abayihambayo zikho right mina mfethu ngicabanga ukuthi asithethe inkundla yami sabonga kakhulu sithembe nababukeli basijabulele isiqephu sethu sanamhlanje sibonga kakhulu bafowethu Siyabonga ngisacela nokumhlawula phambi kwenu usibone ukuthi lokho besikubanga kuphelile hayi kana sekuyingcomo sekuyingcomo anyways It's the Black Life TV.